ngiyacela kakhulu uma ngabe ukuthi khona mhlambe ababonayo abanawo amandla ukuthi bafinyelele ekuthenini bangisize, ngiyacela bangisize kakhulu. Kuningi kunzima nokuthi into ke inkinga uyibone wedwa. That is why ngithe namhlanje ngiyacela ukuthi ubaba uMkhwanazi akangisize angilekelele ngoba ngiyamazi ukuthi unomlomo banzi futhi unezwe libanzi elinanela zonke ihosha nemfula nazo zonke izinkalo azwakale. Ngiyacela nami nje ngiyasithoba kakhulu South Africa, ngicela ningisize umntwana wami lo ngimkhulise kanzima kakhulu bekunzima, ayizange ibe lula impilo ngimkhulisa. So ngiyacela namhlanje South Africa sabingelela ngane zakwethu kuphi nakuphi lapha enikhona enhla nasezantsi. Nibe nomduduzi waMkhwanazi ke ngane zakwethu zivela kwenhlangano ebizwa ukuthi Ithuleleni Organization okuyinhlangano ke eyisiza umphakathi ngaleso sikhathi. Noma ngabe mhlawumbe isuke nawo amandla ukuthi ikwazi ukuphendula kulezo izikhalo zomphakathi abasuke beyiveza kuthina. Namhlanje ke ngizohlangana nosisi ngapha ohamba nendodana yakhe. Usisuke wasithinta ngodaba lengane yakhe athi ingane yazalwa ingenayo indawo yokuthi ikwazi ukuthi ikhulule. So ke wasiyacela ukuthi uyacela nathi avele akathweleni azoveza usizi lakhe abhekene nalo ngale mntwana wakhe la amthola. Uyafisa nawe ukubona umntwana wakhe ekhuleka njengezingane zonke naye ebomzali ebuka ingane yakhe ikhululekile, kodwa njengalesimo ebhekene naso ingane kuyampazamisa kakhulu usisi. Kodwa ke uzochaza usisi ukuthi kwenzakalani nokuthi ke ikuphi afisa ukusizakala ngakho. Sawubona sisi. Ngiyanibingelela kaThuleleni, ngibingelele neSouth Africa yonke, obingelelayo uThembelihle wakamahlaba ngwaseHammersdale endaweni yaseJorgehdale. Okay, sisi wami kwenze njani ma usibizile la? Ngicele leli thuba kwithuleleni inhlangano ithuleleni ukuthi ingisize ingilekelele mhlambe amehlo amaningi nemlomo eminingi nezindlebe eziningi kuzongilekelela esimweni engibhekene naso. Nginomntwana engimthole ngo-2008 ngoMarch, ngimtholele eklinikhi yangakithi Hlengisizwe okuyiklinikhi enkulu yaseHammersdale ebelethisayo ekwenza konke. Ngithe uma ngimthola umntwana ngamthola umntwana engenayo indawo yokuthoyiletha. Ngimthola umntwana kumgqibelo ebusuku bangidischarge ngesonto ekseni ngahamba ngaye ekhaya. Uma ngifika ekhaya ngihlalile nje nomntwana kwangazuthi umntwana uright unormally. Kuthe after 2 days sambona sinoma ukuthi ngeke umntwana ngazuthi akekho right, okuwukuthi wayesenciphe emzimbeni, simbona ukuthi uyakhathala nokuthi isisu sakhe sasisikhulu kakhulu. Uma sesilala sinoma kunezinto ayibuyisa ukuthi wayebisa izinto ezigreen ngasenhla esasingazanga ke thina sinomama ukuthi kuyini lokho. Samthatha kumntwana ekseni samphuthumisa khona futhi eklinikhi la ngabeletha la khona. Bafike bashayela iambulance, uma beshayela iambulance yangithatha ngise eMarunhill esibhedlela iSt Mary's. Uma ngifika khona eSt Mary's ila khona udokotela angitshela kahle ukuthi umntwana uphethwe yini. Wangibiza kudokotela wangitshela wathi umntwana bathola ukuthi akanayo indawo yokuthoyiletha. Uma ngabe bethola ukuthi akanayo indawo yokuthoyiletha bona abanazi izinsiza ezeSt Mary's ukuthi bangisize, kepha bazongidlulisela eAlbert Lithuli okuyilapho umntwana la afika wathola khona usizo eAlbert Lithuli. Nakuyila kwafika khona kwavundululeka eziningi izinkinga abhekene nazo anaphila nazo njengamanje. Umntwana kuma sifika eAlbert Lithuli, safika eAlbert Lithuli kwatholakala ukuthi akanayo indawo yokuthoyiletha okuyiyona main thing okuyiyona isendele ukuthi sihambe siya eAlbert Lithuli. Kwaphinda futhi kwatholakala ukuthi into yakhe yaka left itholakala ukuthi ibolile. Udokotela mayeyichaza wathi ngiyalazi izamba nentshwamile, ngathi yebo. Wathi njengezamba nentshwamile. Ngabuza ukuthi kanjani dokotela ngoba uzwele lo mntwana. Wathi nakho ke sekwenzekile. Uma ngabe echecka futhi ezinye izinto kwatholakala ukuthi umntwana unenhliziyo, inhliziyo yakhe inembobo, itotolozi yakhe ingaphakathi, ama-testes nawo angaphakathi. Sihambile ke eAlbert Lithuli nawo umntwana, bengihamba eAlbert Lithuli, ngihamba eMarunhill, ngihamba iRK Khane. Ngihamba iRK Khane la kade kuyikhona kade ngimhambisa khona ngimlandela ama-colostomy bag because usebenzise i-colostomy bag after i-operation lokuyona yona ayenziwe yokuthi akanayo indawo yokuthoyiletha, ngoba odokotela bathi mabebheka bathi ngeke baze basakwazi ukuthi
bamhlinze ngemumva bambuyisele kahle ukuthi athoyilethe ngemumva ngoba sekuze kwaphela 3 days and ubese wabuyisa ngaphezulu amakaka wayesewabuyisa ngaphezulu nje ngifike eMaranhill mhlambe ngase ngimshintshe kathathu wayesewabuyisa ngaphezulu amakaka umntwana okuthi ngangazi mina ukuthi kwenzakalani kodwa ke waconfirm udokotela ukuthi bekwamakaka lawa kade wabuyisa ngaphezulu okusho ukuthi ke basho ukuthi bazomvula la kwi-colostomy bag ke bamvula kwi-colostomy bag uma sebemvulile ke kwi-colostomy bag wasebenzisa i-colostomy bag ke bengiyilande eRK Khane i-colostomy ngilande eMaranhill inalic acid yakhe akade isebenzisa for ukuthi into le eyodwa kwakuthiwa ibolile ayinga-affect le enye ephilayo phambile ke isikhathi elokho wenza ama operation nje amaningi ngoba nayo leyala ngemumva wayenza ukuthi bamvule kwaba yokuqala leyo kwakuyi main operation eyesibili kwaba yiyona le etotolozi nama testes ayengaphakathi akhe eyesithathu kwaba ile eyokuthi kufanele ukuthi enena akhishwe into ukhishiwe ke into uphila ngento eyodwa nje eyodwa ayikho kwaukuthi ke umntwana okhulayo ukhula ngaphansi kwaleso simo wakhula kwaze kwabe esibhedlela bayamdischarge ke lokho ehamba iAlbert bomntwana obehlala ngokuthi angihambi iclinic bengihamba isibhedlela kuphela uma ngifika eclinic noma bekuthiwa uyagula kanjani bebeshayela iambulance same time bamthatha bamisa esibhedlela bengingakwazi ukuthi ngihlale nje ngikhululeke ngoba ubomntwana futhi obecikizela kakhulu ngempilo ekukhuleni kwakhe nje ubomntwana ocikizela ngempilo okuwukuthi kuze kwagcina ke la bemdischarge khona eAlbert Lithuli sebemenzile wonke lama operation manje inkinga esikhona bathe odokotela kumina uma bengidischarge eAlbert Lithuli bathi uzokwazi ukuthi ahambe azizwe uma ngabe eya endlini yangasese okuwukuthi kuze kube namhlanje akakaze azizwe and anginawo ulayini ukuthi ngibuyele eAlbert Lithuli ngiyobatshela ukuthi hayi akakaze azizwe umntwana that is why ngicele namhlanje ukuthi ngicela ithuleleni ingilekelele kuzona zonke lezi inkinga ngoba umntwana uyakhula ukhula nazo ezinye zaza zikaze zize ziphinde zilungiseke ezinye zalungiseka ongangokuba ngisho esenyaweni unobhoza abawu3 abatakelene abam-affectayo njengamanje njengoba ekhula esicathulweni abagcina bebayekile bengabenzanga lutho inhliziyo le kwathiwa inembobo kwathiwa ihilile kodwa usewumntwana ahlala athi ngikhathele mina umbuze ukhathazwa yini nje kuvele kusekuseni athi ngikhathela akuvumi ngenze lutho alala umntwana othanda ibhola ke kakhulu umntwana nje othanda ibhola kakhulu umntwana osithanda isikole kakhulu kodwa yonke lento eyenzakala empilweni yakhe ihamba yamphazamisa ongangokuba uyayabuye kwesinye isikhathi ekhala athi ma abantwana bebengidelela esikoleni bengitshela ukuthi ngiyanuka sizamileke indlela ukuthi simsize kuloko ukuthi angayithoyiletheli kodwa ngesimanga sokuthi mudala ukwazi ukumfaka ipampers ahambe nala esikoleni sigcine sihlulekile sangabe sisakwazi nezingubo zakhe ke nje izingubo zakhe ziyamosheka kakhulu ingubo zakhe ngoba since umuntu ongazizwa maye etoilet uthola ukuthi sengcolisile impahla usuyayiwasha mhlawumbe uyifaka stay soft nje ayibi impahla eright njengaluke kade egqoka kade ngingakenzeki lutho kuyona ziyonakala impahla zakhe ukudla kuyamnyuka yona yonke into engifisa ukuthi odokotela bangilekelele kuyona lo ukuthi mhlambe ukuphi ukudla angakuthola mhlawumbe angakudla engingakuzama nokuthi ke since umntwana okanje akanathi isibonelelo esake savela sakhe nje sokuthi umntwana ophila ngaphansi kwalezi zimo akakaze azasithola isibonelelo ngiyacela kakhulu uma ngabe ukuthi khona mhlambe ababonayo abanawo amandla ukuthi bafinyelele ekuthenini bangisize ngiyacela bangisize kakhulu kuningi kunzima nokuthi into ke inkinga uyibone wedwa that is why ngithe namhlanje ngiyacela ukuthi ubaba uMkhwanazi akangisize angilekelele ngoba ngiyamazi ukuthi unomlomo banzi futhi unezwe libanzi elinanela zonke ihosha nemfula nazo zonke izinkalo azwakale ngiyacela nami nje ngiyasithoba kakhulu South Africa ngicela ningisize umntwana wami lo imkhulise kanzima kakhulu bekunzima ayizange ibelula impilo ngimkhulisa so ngiyacela namhlanje ngiyaxolisa ukukhala ngiyacela namhlanje usuku lami lokuqala selokhu abakhona ngizokhuluma ngale nkinga yakhe
bengingakazi ngize ngikhulume ngayo. Ibingidla ngedwa, ingidla noma since umama-ke hambile emhlabeni, uhambe ngo-2022 ngo-October. Ingidla ngedwa okukuthi uyena obengisiza kakhulu engilekelela nakuma-washing akhe izinto zakhe, uyena obengilekelela nje ey'ntweni ey'ningi. So uma ngabe sengingedwa kanje sekuthanda ukusinda, sekuthanda ukuba yitshe. So ngiyacela ukuthi Ithuleleni TV ingilekelele, ingimemezele la izokwazi ukunanela khona ukuthi ngicela usizo nami uma bekhona abangakwazi ukungisiza ukubhekelela impilo yakhe umntwana ukuthi uphila kanjani since enense eyodwa, since enama-operation amangaka. Ngoba engikusabayo ngibona nebala lakhe bewumuntu othanda ukukhanya luyaqhunqa ebaleni lakhe. Manje angazi ukuthi yini lemenza ukuthi aqhunqe nje, nokukhathala lokukhathalayo nomongozile. Umuntu kamongozile nje isikhathi esiningi siyezivuka ebusuku silele ekhaya sekugijinywa, isethelwa ngamanzi, semongoza nje. Nokukhathala-ke nje, ukukhathala engingakwazi avele athi nje ukukhathele kusekuseni. So ngiyacela kwi-South Africa yonke ngomlomo wethuleleni ngezwi layo elibanzi ukuthi namhlanje nami ngisacela usizo, ngizozithoba. Onesandla sokunikela nonesandla ongalula, ngilindele noma yini, kakhulukazi nje uma ngabe kuziwa ngasempilweni yomntanami, ngoba kunekusasa engilibonayo kuyena elihle neliqhakazile. Umntwana ohloniphayo, umntwana osithanda isikole, umntwana futhi osithanda isport. Uyalithanda kakhulu ibhola. So ngiyafisa ukuthi aqhubeleke phambili, kodwa sengigcina nginokumnqabela nokuthi aqhubeleke phambili nebhola ngenxa ukuthi ngisabela impilo yakhe, ukuthi umuntu ohlala athi ukhathele nomongozini bagijimela ngeni kuleli bhola nalento engingazi ukuthi isa right yini yona ngaphakathi enye futhi. Ngiyabonga kakhulu. South Africa naloku usiza selibekiwe eThekwini. Ayingangani ka South Africa kulabo ngempela nababaluzwa udaba abangakwazi ukuthi balekelele mhlawumbe esimene esikanje. Siswami ngikhona ngifisa ukuthola la ngoba uma esibhedlela nitete abantwana anikwa nithola ukuthi niba-check abantwana ukhonjiswe ubone ukuthi u-right, kanye nonesi nabo bakwazi nokuthi bam-check umntwana esibhedlela ukuthi u-right yini, yonke into iphele before baze bakunika umntwana ukuthi ugoduke naye. Nanokuthi ekhaya 2 days nifena ekhaya before ni-notice ukuthi engathi khona inkinga, ubengakazi mhlawumbe ukuthi ufisa mhlawumbe ukuthi achame awusemanzi kufanele ashintshe inabukeni noma amapampers, senigqoka amapampers abamanje ingane. Yebo, basebenzisa amapampers, but ngizokhuluma iqiniso nje. Umntwana wayechama nje kahle enabkenini kungekho nkinga, okuwukuthi uma ngabe-ke usuke utetile usuke ujabulela ukuthi nangumntwana musefikile, nokuthi enye into kunalento ukuthi kuthiwa umntwana uyasongelana omunye mezelwe angakaki same time. So nokuthi futhi phela ngangisuka kubantu bezempilo okwakufanele ukuthi basibheke sonke isimo. That is why ngithi ngangifisa ukuthi ngithola unesi okuyena owangitetisa, ngibuze nje imibuzane emibili emithathu ukuthi wena njengosister ongibelethisile awubonanga yini ukuthi umntwana ube nale nkinga. Ngangingafisa ukuthi ngimbophe, ngangingafisa futhi ukuthi ngenzeni, but ngangifisa nje ukuthi angiphendule nje lezo impendulana lezi ezimbalo ukuthi awubonanga wena umntwana makuukuthi uyazehlisa mhlawumbe azehlisa axolise, but ngathi mangimcela kuyona iklinikhi ukuthi ngicela ukuthi abe khona siyenze meeting naye wabalekiswa. Ngicabanga ukuthi ngimbone manje last day ukuthi usebuyile, kodwa nje ubengekho olalonke lonesi wangibelethisa wabalekiswa. So angayibuza ngayiphendula ukuthi ubalekiswa ndlelani, yini ayibalekiswe la uma ngabe ngazange azenze lutho ekubeni ngimcela njengoma wengane ukuthi ngicela azongiphendula lembuzo. Ngangizomxolela ngoba nathi sinoma umntwana mangabe simbheke ekhaya sayibona le ndawo eyifindu ukuthi ikhona, kodwa asangakunothisa ukuthi ayiqhubeki ngoba sasifisa ukuthi simchathe, but ngokusaba kwama wathi uma ngeke mncane kakhulu ngeke ngikwazi ukumfaka uchatho. Kodwa nayi imbobo nayi ifindo lele kufunze ngabe elishoyo ukuthi enena kufuze ngabe indawo ukuthoyilethi la, kodwa la lingaqhubeki ukuthi enena abonise. Mhlambe nonesi ngangizomxolela ngesizathu sokuthi nathi sinoma sabona ukuthi nali ifindo la likhona, but indawo yona imbobo ayivulekile. Okay, South Africa sidala ongaboniyo
okuyena-ke oyasibumbe bese sibeka-ke ey'belethweni nasesiswini zomame okuyabantu besimame imbokodo. Umntwana-ke uyalethwa emhlabeni ngoba usuke isipho esivela kuNkulunkulu. Nokwabakhwele emadlozini nasey'dalweni zabo-ke, kodwa uma esefikile umntwana kwi-condition asuke efika ngayo, kuye kube kubazali ukuthi bayamukela yini umntwana ngendlela abamukela ngayo. Ngiyambona umama nangu usewile ewa evuka ngoba imbokodo ihlale iwa evuka ney'ngane, singazi-ke esadini lethu abantu besilisa ukuthi kunjani. Mangabuza nje ubaba ukhona yini uyanisekela lesi simo esikanje? Angifuni nje bandla ukudlala ngaye. Emncane nje bomntwana ube khona I think for 7 years. Kwaba ukuthi-ke kugcina ngokungaboni ngasolinye naye-ke saqhelelana. Yebo. Ilokho engikusho ukuthi amadoda mhlambe esibindi sesingabi nzima, sesingabi khona sokuthi kubhekaye nomzima, kodwa-ke naye-ke undodana okhona noma-ke singathanda ukuthi simveze ubuso, yabo, ngokuzama ukumvikela ngoba iy'ngane sesenze sure ukuthi siyabufihla ubuso bazo, kodwa-ke sizokhuluma naye sizwe ukuthi-ke uzizwa kanjani yena. Sawubona mfana. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Uzizwa kanjani? Yebo, kwesinye isikhathi ngibuye ngingazizwa ngi-right ngoba ezinye iy'ngane esikoleni zinakho ukuke zingidelele zikhulume zonke izinto esuke ziyikhuluma. Ngisuke ngingenako engizokusho ngoba zisuke zingihleka nami. Ngibe ngifikele futhi ngingayithembi ngiyinyeze. Nesikole futhi ngiye ngisithande kodwa ngibuye kufike nokuthi angisiyeke ngingafundi ngoba bona basuke bengihleka njalo. Noma ngidlala nezinye iy'ngane ngiye ngifikele ukusaba ngoba ziyangihleka. Uzizwa kanjani emzimbeni? Uzibona umuntu onjani wena mhlawumbe nofisa ungathi lokho engathi kungaba khona ukuze ngikwazi ukuphelela? Emzimbeni ngikuyikhi kakhulu ngoba ngisho amandla ngibuye ngingabi nawo, ngingazi ukuthi sekonakele. Kwesinye isikhathi ngiye ngithi ngiyavuka ngikhathele, ngingazi ngikhathazwe yini, ngilale. Mhlawumbe ngilale mhlawumbe ekuseni, mhlawumbe ngo-8, mhlawumbe ngiyoze ngivuke mhlawumbe ngabo 1:12 kanje ngenxa ngisuke sengikhathele. Kwesinye isikhathi ngivedane ngimongoze ngingonakelela utho kubanda, suke ngimongoze nje ngingazini. Ngiyeza mama lethi uthanda isport? Yebo, ngidlala ibhola. Udlala ibhola? Yeah. Okay, ey'fundweni ukuphi ofisa ukuba yikhona uma uqeda isikole? Mengiqeda isikole bengifisa ukuba i-lawyer. Yeah. Yeah. Okay. Ngiyacela uyicele South Africa usizo. Ucela ukuthi ucela bakulekelele ngani? Mina bengizocela ukuthi bangilekelele ngakho konke bona abangaba nakho emandleni abo. Njenge-grant, mina ngiyihola i-grant kodwa manje ngiyagula ngumuntu ogulayo. Ngishise enyaweni lapha, angithandi ukuthi mhlawumbe mengihamba mhlawumbe ngingaqomi mhlawumbe amasokisi kanje, engathi ngingaqwa amasokisi ngoba ngisho abantu bajwayele ukungibuka, bengibuka abanye bangihleka ngenxa yale mina yami lapha eMthatha. Mina nginemini ewu-6 enyaweni, iwu-6. Bengathanda ukuthi bangisize ngokuba balekele bona ngamandla abangaba nawo. Ngeke ngiwadimande ngoba ngiyacela usizo. Abebengaba nawo bona bengingabonga kakhulu. Okay. Ufunda grade manje? Ufunda grade 10. Grade 10? Yeah. Okay, boy, sizobona senza kanjani South Africa ngiyazi. Angeke yazi yakuyekelela. Yeah. Okay, bro. Mama nangu umntwana wakho eseyicela-ke yabo. Bathini kulokhu kwasenyaweni? Bathi operation isangakwazi ukwenzeka? Bagcina bethulile, ngicabanga ukuthi mhlawumbe kwawenziwa ukuthi mncane. Bagcina bethulile nje kanjalo, abazange baze basho lutho, bamyeka nje enyaweni, bathi hayi sizomyekela enyaweni kanje. Kodwa manje useyakhula, isicathula naso sesimdalela inkinga. Sometimes ubuyathi nje wema akuvumi ufake icathula, uthola ukuthi ufake ubhaqa. Ngikade ngithi akeze ngabo ubhaqa lawa sayengeke manje ngifake ubhaqa manje eThekwini. Because sebegoge kakhulu. Obhaqa bakhe ngamthengela bonke angithi ngimthengela obhaqa ba strong be-Adidas, ngithi ngifuna ukuthi bonge isikhashanyana. So nje singiphila leyo mpilo leyo, kwesinye isikhathi uthola ukuthi useyabuya mhlawumbe ekhaya udiniwe. Umbuzo hawuyini baba kwenze njani? Umntwana-ke okhuli nje, umntwana uphansi kakhulu. Ubuye udiniwe uthi yenze njani? Ukwenze njani baba? Avele nje athuka inhlamba. Kanti akayena umntwana onjalo. Uthi hawu, usithukelani manje inhlamba? Athi angithi laba bathi kumina. Ubona ukuthi amagama lawo amdicilela phansi yena. That is why mhlawumbe senale engayo ukuthi athuke nanenhlamba. So ngicela nane-counselling nje ukuthi mhlawumbe alithole nosizo le-counselling. Nami kakhulu ngiyayicela
ngiyayicela kakhulu nami counselling ngoba isikhathi ngithula nalento ongayikhulumi and ngiyabona ukuthi iyangigqilaza kakhulu. Esibhedlela akazi baku-arranjele i-counselling? Abakazi bazi bangi-arranjele. Ebengakazi nje bangi-arranjele i-counselling, angikaze ngiyithole. South Africa lezi-ke zingezinye zezinto engicabanga ukuthi-ke nathi njengesizwe nohulumeni ngiyafisa ngathi iso lakhe like libheke ngalapho ukuthi ezimeni esinjengalezi uma esikoleni noma emphakathini kutholakala ukuthi kunomntwana noma mhlawumbe umuntu okhubazekile kukwazi ukuthi kuyokwenziwa leyo education, leyo awareness ukufundisa abantu ukuthi asingaphili ngokucwasana. I do remember nje ngesikhathi kune-issue yabafethu laba abaphila nokwebala elimhlophe bebenokucwaseka khona ukuthi babulawa abanye. Uhulumeni wakwazi ukusuma ame ngenyawo ukuthi kwenziwe lawa ma-campaign akwazi ukuthi singabaxwayi bangabantu kanye njengathi. Nasey'meni njengalesi ngiyafisa ngathi uhulumeni angakathi kubheka kakhulu especially nasey'koleni futhi because iy'ngane lezi ezinye ezisafunda ziba nakho lokho ukuthi cishe zimcwasa omunye zimjova ngesicu sakhe. Kade last week nesiyosho ukuthi umfana lo 9 years lo okhukhumela ngaphambili onesend umntwana omncane nakhona futhi esikoleni bekuvela ama-issues anjengalawo ukuthi babemhleka iy'ngane kwaze kwangenela othisha. Nangumntwana njengamanje futhi na uyakuveza lokho ukuthi uba nakho ukucwaseka esikoleni noma mhlawumbe nabanye abangane bakhe noma edlala akazenzanga naye udaliwe uNkulunkulu umakho wamukela njengoba enjalo ukuba unamandla ukuthi amshintshe umntwana wakhe abe njengami abe njengengane yakho nawe ekhaya ungabe uyazenzela kodwa amandla awekho wakuphiwa uNkulunkulu ufuneka simukele isipho njengoba sinjengalezo. Dadewethu ngiyacabanga ukuthi-ke iSouth Africa isizwile usizi lakho. Isibhedlela sihamba uthe Chief Albert? Yebo sasihamba i-Chief Albert iyona nje yayimenza yonke into i-Chief Albert. Lezi ezinye zazingamthinti noma bekuthiwa sifika kunjani zazimdlulisela khona i-Chief Albert ekuthula. Ngokwe-grant anikaze futhi nizame ukuthi nibhalise? Angikaze nje ngize nginikwe i-grant, angazi noma mhlambe ingoba ngangifocus empilweni yomntwana kakhulu ngalesa sikhathi ngangingenandaba nemali ukuthi imali izongisiza ngani. Ngangithi nje ngifuna impilo yomntanami mhlambe yona yonke into eyenza ukuthi ngigcine ngokuthi ngingayitholi futhi i-grant. Ngifuna ukubheka lokho nalokuthi ushuthi nje ubehamba i-Chief Albert uzofuneka mhlambe kubuyele khona i-Chief Albert. Yebo fanele kubuyele khona i-Chief Albert Luthuli. Ngiyacabanga ukuthi isona sibhedlela mhlambe singaphinde singisize kulezi inkinga kanazo. Ngoba phela nabo abakasasa udokotela basuke bethatha i-report eqhamuka kudokotela osesibhedlela bese bekwazi ukuthi ba-approve umuntu i-grant. Yebo ngiyacabanga kanjalo ukuthi anginalo ulwazi olugcwele ukuthi kwenzakalani kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba i-Albert Luthuli inawo ama-records ney'ncwadi zakhe zikhona nazo la zigcwele zakhona i-Albert Luthuli ukuthi bamenzani. Yebo. No, siyabonga sisi. Ngiyabonga nami kakhulu. Siyabonga. South Africa nalo-ke udaba senelizwile dadewethu kulabo mhlawumbe abangafisa mhlawumbe ukuthi-ke balekelele mhlawumbe ey'ntweni mhlawumbe umntwana angabe edinga mhlawumbe kungaba willing kuwena ukuthi uma ufisa ukushiya inamba yakho yocingo bekwazi ukuthi bakuthinte directly bangalokho mhlawumbe bevaya ngathi because nathi sibe busy singazi ngisho ukubamba ngisho iy'ncingo. Ngizozwa ngawe kodwa. Yebo anginankinga ukushiya inamba yami ngoba ngumuntu ongenankinga nje ngidinga usizo. Ithi 068 3292 435 068 3292 435 uThembelihle Mahlaba. Okay, nanso-ke inamba kasisi uThembelihle kulabo-ke ngempela South Africa bangakwazi ukuthi balekelele umntwana bakwazi uku-assista kulesi simo abhekene naso. Yilokho nje South Africa siyabonga sizoke sizame-ke nathi ukuthi-ke sisondele nabo esibhedlela lapha e-Chief Albert siyothola mhlawumbe ukuthi-ke ingaba odokotela nje besengaka umntwana kukhona nabasangakwazi ukuthi bakwenze ngoba akufani umntwana uma ngabe samncane noma esemdala basho-ke mhlawumbe ukuthi bangakwazi ukulekelela nokuthi kulokhu kwe-grant futhi nakhona bangakwazi nokulekelela mhlawumbe ukuthi uyayideserve nokuthi ayithole noma mhlawumbe akayideserve ukuthi ayithole. Siyozwa ngabo-ke esibhedlela South Africa siyabonga kakhulu nisale kahle emakhaya.